Kuleli hora siphinde lethe udumo kuNkulunkulu ngomusa wakhe ngazonke izikhathi asinikeza wona nesikhathi asiphe sona. Sisaqhubeka-ke kuy'fundo zokuqala zamaKristu. Sibuka la isihloko-ke la sibheka khona isihloko esithi impatho eqinile, impatho eqinile ebandleni. Kwisihloko-ke or lesson number 27 kuy'fundo ezedlule-ke sesaqala phana kwisifundo unumber 26 sibonisa khona iy'xwayiso ey'bhekiswe kumaKristu ngengozi ekhona. Sibuye sabuka isixwayiso sokuqala ukuthi singajwayelani nababi. Namhlanje-ke sithinta ingxenye esisayibuka kulesi fundo endabeni yabantu ababi. Siye sabonisa lapho ukuthi mayithi inkosi yethu singajwayelani nabantu ababi, laphana kwincwadi yabaseKorinte yokuqala chapter 15 uverse 33 ngokubhala kaPawulu mayebhayela ibandla laseKorinte, bonisa khona ukuthi ukujwayela nababi kukonakalisa ukuy'phatha okuhle. Siye saveza ukuthi-ke kunama-group amabili abantu ababi, abantu abangaphandle ebandleni, abangekho ebandleni, abantu futhi abakhona kulo ibandla. Njengoba sibonisile kwisifundo lesi sibuya kuso, uPawula ubekhuluma ngabantu ebandleni abesebe nesifundiso esokweduka. Lesi sifundiso abebekhuluma ngaso ukuthi ukuvuka kwabafileyo akusekho. So-ke uPawulu bexwayisa-ke abazali ukuthi bangajwayelani nalabo bazana abanjalo ngoba bazolimaza ukukholwa kwabo. So-ke sithinta-ke ukuthi-ke izwi lenkosi nje aligcini lapha lithi asingajwayelani nabo. Likhuluma kabanzi ngabazane ebandleni abangayiphethe kahle, abahamba esonweni. So izwi lenkosi-ke liyakhuluma kabanzi ngabazalwane abangayiphethe kahle ebandleni, abahamba esonweni. So-ke isihloko esisibukayo sibuka la impatho eqinile. Esilungwini leli gama lengxenye yayivela ngokuthi church discipline. Leli gama-ke lithi discipline lifaka ukufundisa, lifaka ukuqondisa. Inhloso leyo ukuthi umuntu owenza okubi aqondiswe igwegwe. Kuyaye kufake-ke generally leli gama njengoba lisho discipline, lifake i-punishment ukuze lo muntu owenza kabi aqondiswe igwegwe. So-ke nasebandleni-ke lo mqondo wokudisiplina umuntu owenza kabi ukhona. Leli gama-ke ngokwalo church discipline noma impatho eqinile aliveli libekiwe ngqo ezwini lenkosi, kodwa umqondo walo ukhona ezwini lenkosi. Njengoba ngishilo ukuthi ebandleni kube khona abantu abazalwane abangayiphethe kahle okufanele ukuthi sibagweme, okufanele ukuthi sibaxwaye, isifundo esidlule kuso singajwayelani nabo. Inkinga ikuphi na? Bazolimaza ukukholwa kwethu. So-ke impatho-ke eqinile ebandleni ayisukeli kwinzondo, isukela othandweni. Umqondo-ke lo wempatho eqinile usukela othandweni. Kusuke kuluthando lolu okokuqala lubuya kuNkulunkulu ngoba njengoba sikhuluma ngendaba le empatho eqinileyo, umqondo noma imfundiso ebuya kuKristu Jesu, ebuya kuNkulunkulu okufanele siyithobele ebandleni. Sizowubuka-ke lo mqondo engikhulume ngawo wempatho eqinileyo ukuthi ubuya ezwini, ubuya kuNkulunkulu. Sizobuka-ke la kwincwadi yamaHebheru chapter 12 uverse 5 sigcine kuverse 11 la sizobuka khona ukuthi impatho eqinile isukela umsuka wawo lesi senzo leso sisenzayo kumzalwane ongayiphethe kahle, isukela othandweni, isukela othandweni. Ukubhala-ke la kumbhalo wamaHebheru uma esefika ku chapter 12 esegoqa indaba yakhe
mayelana nenkolo nemizekelo emihle yabantu abakholwa bahamba ngokukholwa. Usefika-ke la kuverse 5, Hebrews chapter 12 uverse 5, sofuna uverse 5 sigcine la kuverse 11. Senikhohliwe umyalo okhuluma kinina njengabantwana wokuthi, ndodana yami, ungadeleli ukulaya kwenkosi uphele amandla nxa usolwa yiyo, ngokuba inkosi iyamyala emthandayo, ishaye yileyo naleyo ndodana eyamukelayo. Bekezelani ekulayweni uNkulunkulu, uyaniphathisa okwabantwana, ngokuba yiyiphi indodana engayalwa nguyise na? Kepha uma ningayalwa, abathe bonke benziwa abahlanganyeli kukho khona-ke ningabesihlahla anisiwo amadodana. Futhi-ke sasinawo baba bethu benyama abasilayayo, sabazisa. Pho asiyukuthobela uyise wawomoya kakhulu kunalokho siphile na? Ngokuba bona kambe basilaya izinsukwana njengokubona kwabo, kepha yena kube insizakalo size sithole ukuhlanganyela ubungcwele bakhe. Ukulaya konke okwamanje kungathi akusikho kwentokozo, kepha kungokosizi. Kodwa ngasemumva kuyabathelela isithelo esihle sokulunga labo abahlakahliswe yikho. Sibuka-ke idiscipline kaNkulunkulu, sibuka la impatho eqinile kaNkulunkulu. Uma eqala umbhali uthi uyabakhumbuza amaHebheru la abazalwane labo babazi umthetho omdala kaMose. Ingakho la ku verse 5 and verse 6 wale ncwadi kahle hle ucaphuna ngale emthethweni omdala kaMose, incwadini kaJobe 5 verse 17, Izaga 3 verse 11. Wonke lamavesi akhuluma ngempatho eqinile uNkulunkulu esithatha njengabantwana bakhe. So usethi-ke senikhohliwe umyalo omkhulu kinina njengabantwana wokuthi, ndodana yami, ungadeleli ukuyala kwenkosi. So sibuka-ke la ukuthi impatho eqinile le ekufanele ukuthi ibe khona ebandleni, umsuka wayo usuka kuNkulunkulu njengoba singabantwana bakhe. Sekuyavela ukuthi inhloso yokuthi ibe khona impatho eqinile ukuthi isuke iqondisa igwegwe, isuke iqondisa umuntu ongahambi kahle, owenza kabi. Uyabona? So-ke isuka othandeni, ngoba uthi la inkosi lo emthandayo iyamsola, iyamyala, iyamqondisa. Uyabona? So umqondo-ke siwubukayo la ukuthi-ke uNkulunkulu uma ebeke, njengoba sizofunda la ukuthi impatho eqinile ikhona ebandleni, uyibeke ngenhloso ukuthi uyasithanda futhi uyabathanda labazalwane abahamba kabi. Izwe lisibonisa ukuthi labazalwane fanele balungise indlela yabo baphenduke. So-ke umqondo la esiwubona ukuthi impatho eqinile isukela kuNkulunkulu, isuka othandweni kaNkulunkulu. Njengoba esechaza-ke la umbhali uqhathanisa obaba bethu ukuthi obaba bethu mhla besiyala sabazisa, ngamanye amazwi sabathobela, sakubonga ukuyala kwabo, sakubonga impatho yabo noma yayiqinile, besiqondisa igwegwe, sakwamukela lokho. Uma iqhubeka kumbhali la ubonisa ukuthi-ke ukuyala kwenkosi kungcono, kuhle kakhulu kunokuyala kobaba bethu, ngoba ukuyala kukaNkulunkulu buyisela busisa kuphi na? Ebungcoleni nokuphila ingunaphakade. Futhi uyabonisa ukuthi mhla umuntu eqondiswa igwegwe, mhla umuntu ephathwa ngempatho eqinile, kusuke kubuhlungu, kusuke ngekho mnandi.
So ingxenye-ke singena kuyo njengamanje sikhuluma ngempatho eqinile ebandleni, ingxenye eyayibe buhlungu ebandleni. Ngoba uma ibandla selidiscipline umzalwane ongayiphethe kahle, akubi mnandi kuba buhlungu. Kodwa-ke impatho eqinile iney'thelo ezinhle ngoba isiyisela kuphi? Ekuphendukeni, isiyisela kuphi? Ekuphileni okungunaphakade. Ngamanye amazwi, uma umuntu engamthandi, uma uNkulunkulu kusho ukuthi akasithandi, ubengeke asidiscipline uNkulunkulu. Uma abazali bethu bengasidisciplini besiyekela senza konke okubi esikuthandayo, kusho ukuthi abasithandi, abasifiseli okuhle. So-ke impatho eqinile ilapho ukusiza nokuqondisa igwegwe kumntana kaNkulunkulu ongasahambi kahle. So-ke i-church discipline-ke iyaliwe uNkulunkulu ebandleni. Incwadi yabaseKorinte 13 verse 6 engeke sayifunda ibonisa lapho ukuthi uthando oluvela kuNkulunkulu, uthando alijabuleli okubi, kodwa lithokozela iqiniso, lijabulela iqiniso, liyathokoza uthando eqinisweni, alithokozi emangeni, alithokozi esonweni. So-ke yingakho-ke impatho eqinile ikhona ebandleni, ngoba uma sekukhona okubi, uthando alithokozeli into ey'njalo. So-ke kunabantu-ke abafundisayo ngaphandle bathi impatho eqinileyo ibonisa ukuthi sinenzondo, asibathandi abazali bethu noma asibathandi abantwana bethu, ikhulukazi abazali. Kanti ngokweqiniso uma umuntu ediscipline umuntu ongahambi kahle, uma umzali edisciplina umntwana ongahambi kahle, kusuka othandweni. So noNkulunkulu-ke le mpatho eqinile ayibekile ebandleni ayisukeli enzondweni, isukela othandweni. So uma abazalwane bethobela amazwi kaNkulunkulu njengoba eshilo ukuthi uma kukhona umuntu ongayiphethe kahle, nawo ama-step ekumele niwathathe. Yebo, kuba buhlungu uma sekwenziwe into enjalo, kuzwakala ubuhlungu kumuntu okwenziwa leyo nto, nabazalwane abaletha leyo discipline kulowo mzalwane kuba buhlungu. Kodwa inhloso yini? Ukwakha, ngoba i-discipline iletha iy'thelo ezinhle. So-ke masikhuluma-ke ngempatho eqinile-ke, sikhuluma la ngokuthi umzalwane wethu ongayiphethe kahle noma abazalwane bethu abangayiphethe kahle, siyabakhuza, siyabayala. iBhayibheli libonisa ukuthi-ke impatho eqinileyo yafundiswa abaphostoli, kufanele-ke siyithobele. Masifunda incwadi yezenzo 2 verse 42, sithola ibandla lokuqala ileya ncwadi baqinisela njalo esifundisweni sabaphostoli nasemkhulekweni nasekuhlephuleni isinkwa, okusho ukuthi labazalwane balalela, bathobela izwi labaphostoli. Phela izwi labaphostoli abaphostoli babeyale uKristu. Uma ufuna incwadi kaMathewu 28 uverse 20, uthi-ke nibafundise labazalwane abazothi babhabhadise, nibafundise ukugcina konke enginiyale khona. Bhekani mina nginani kuze kufike ekupheni kwezwe. Okubonisa ukuthi-ke imfundiso yabaphostoli ayibuyi phese kubaphostoli ngokwabo, ngomqondo wabo, kodwa imfundiso kaKristu buya kuKristu. So nemfundiso-ke mayelana nempatho eqinileyo ebandleni, njengoba sofunda amavesi azobonisa ukuthi abaphostoli bayala ngalokho ebandleni, akubuyi kubona, kubuya kubani? kuNkulunkulu. So-ke imfundiso-ke yabaphostoli fanele siyithobele. Imfundiso yeTestament Elisha ebonisa impatho eqinile fanele siyithobele. Sizoya la encwadini yabaseRoma 16 verse 17. Sizobuka-ke la ukuthi-ke umzalwane noma abazalwane sebehamba ngendlela engafunwa uNkulunkulu ephambene nezwi likaNkulunkulu, fanele senze njani. Siqala-ke la encwadi yabaseRoma 16 uverse 17 to 18. Uthi-ke ngiyanincenga bazalwane ukuba niqaphele ababanga ukwahlukana nokukhubekisa bephambene isifundiso enafundiswa sona nina nahlukane nabo, ngokuba abanjalo abayikhonzi iNkosi yethu uKristu, bakhonza isisu sabo nangamazwi amahle amnandi, bakhohlisa izinhliziyo zabangenacala. So
Siyawubuka kumyalelo kaPawulu la uPawulu wayengumpostoli ubhayela ibandla laseRoma ukuthi abazane ababanga ukwahlukana ngani ngesifundisa esiphambene nentando kaNkuluNkulu noma nezwi abalamukela abazalwane. Uthi-ke lana uma esefika egcineni ngalaba bantu uthi nahlukane nabo. Uma esabachaza kuverse 18 laba bantu abakhonza inkosi, bakhonza ini? Izisu zabo. Kusho ukuthi ngamanye amazwi bathanda imali, bathanda inzuzo. So bahamba-ke bekhohlisa abaningi bebafundisa izinto eziphambene nezingamanga. So sibuka ukuthi-ke impatho eqinile le. Angithi thina sikhuthaze ukuthi abantu sibasize, sikhuthaze ukuthi abantu sibe nenhlanganyelo nabo, abantu abangcwele, abantu abangabantwana bakaNkuluNkulu. Kodwa manje siyayala ukuthi abanjalo-ke abangahambi kahle simise ubudlelwane nabo, sahlukane nabo. Akucabange-ke uma kwenziwa leso senzo ukuthi kuba nobuhlungu buba khona ngoba bekunobudlelwane before. Manje lo mzalwane usefundisa isifundiso esidukileyo, lo budlelwane sebeyanqamuka ngoba uNkulunkulu usiyayela ukuthi sinjani, singasaqhubeki ukuhlanganyela naye, singasaqhubeki ukusebenzisana naye ngoba lo muntu uphethe isifundiso sani sokweduka. uPawulu futhi mayibhayela ibandla laseKorinte usekhuluma-ke la ngesono ebesikhona la ebandleni, ibandla ebeselithulile ngaso. uPawulu uyakhuza abazalwane ukuthi abazalwane abahamba ngezono ezishiwo uNkulunkulu ukuthi singahlangani nabazalwane abanjalo, izono esixabanisa noNkulunkulu. Kutholakala la ebandleni kunomzalwane osengene umama wakhe ngokocansi. So kuyinto eyisinengiso kuNkulunkulu. Uzathi uPawulu lento ayitholakali futhi nakubantu abangakholwa. Into embi enganambitheki. Kodwa-ke ibandla laseKorinte lalithulile ngale ndaba. uPawulu uzathi la abazane babekhukhumele. Mawufunda la u1 Corinthians chapter 5 uverse 2 and 3 uveza icondition yebandla ukuthi ibandla lalithulile ngesono. So siyaboniswa ukuthi-ke ibandla lasolwa la ukuthi lithuleleni kunesono esinje ebandleni. Okusho ukuthi isono ebandleni akufanelekile ukuthi sivunyelwe, akufanelekile ukuthi sisamukelwe abazalwane. Fanele laba abenza kanjalo bakhuzwe, badiscipline, impatho eqinile ifike kubona. Ake sibukeke la uthini-ke uPawulu la mayala ngabazane abenza okubi. So sikhuluma ngabazane abasebandleni. So masithi impatho eqinile ebandleni sikhuluma ukuthi sinabazane bethu ngaphakathi abangasahambi kahle. uNkulunkulu uthini ngalokho? Sibonile kwisifundo lesi number 26 kuthiwe singabajwayeli. Manje siboniswa umbhalo ngokucacile ukuthi singahlanganyeli nabo. Yabona? So not only nje asijwayelane nabo, asihlanganyeli nabo. Ilokho esikuthola impatho eqinile-ke ebandleni ibonisa lokho ukuthi ubudlelwane bobukhona buyahamba bumiswa yini ukuthi sekunesono lomzalwane asenzayo angafuni ukusiyeka. Ake sibukeke la uzofuna la uverse 11 sigcine ku13 ukuthi siyaliwe ebandleni ukuthi abazana abangahambi kahle, abangafuni ukuyeka okubi sehlukane nabo. Ake sifunde kuverse 11. Kepha manje nganilobela ukuba ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma eyisifebe noma engohahayo noma engokhonza izithombe noma eyisithuki noma eyisidakwa noma engumphangi, ningaze nadla nokudla nonjalo, ngokuba nginanabani nokwahlulela abangaphandle na? Nani anahlulele abangaphakathi na? Kepha uNkulunkulu uyakwahlulela abangaphandle. Xoshani omubi phakathi kwenu. So kuvela-ke amazwi astrong la, kuvela inkulumo ethe uqina la, inkulumo ebuhlungu ethi-ke labazana abenza lezi izono, ubufebe, abantu abahahayo, abantu abakhonza izithombe ababala uPawula usezathi-ke singadli nokudla nabo. Yabona? So siyalo uNkulunkulu ukuthi sahluleleke abazalwane ngaphakathi ebandleni abangahambi kahle. Sibahlulela ngani?
sibahlulela ngezwi, sibahluleli ngembono yenu, asibahluleli ngemicabango yethu, sihlulela ngezwi. Yilo izwi elizosho ukuthi umzalwane uma ephila kanje, uma umzalwane ehleli nomuntu engashadile uyafeba. Uma umuntu ehlukane nonkosikazi wakhe ngaphandle ukuthi kube khona mhlambe ongayiphathanga kahle ngokocansi, futhi loyo oyiphethe kabi ngokocansi kube uyena ongashadi, bese-ke kuba khona lo o-innocent ongazange afebe emshadweni. Lowo muntu ukhululekile-ke uma ufuna incwadi kaMathewu 19 verse 6 to 9 uyaveza lapho uKristu ukuthi okhululeke ukuthi ashade omunye umuntu yilo ongazange afebe emshadweni uma kukhona phakathi kwabo oyowaphinga. Yabona? So-ke sinabantu-ke abashiya abalingani babo bayohlala nabanye abantu. Leyo mpilo ukuphinga, ukuphila esonweni. Labo bantu abanjalo-ke uPaul mayibabala la abantu esingahlanganyeli nabo. Uthi-ke la singaze sidle nokudla nonjalo. Mayefika ekugcineni-ke uzathi-ke xoshani omubi phakathi kwethu. Okusho ukuthi ibandla lenza leso senzo lilonke liyamxosha umuntu omubi ongenzi kahle ebandleni, alihlanganyeli nalo. So umyalo ubuya kubani? KwiNkosi. Leli gama elithi xoshani omubi phakathi kwenu, umyalo, direct command ibuya kuNkulunkulu. So uma ibandla lingayithobeli lemiyalo la, phela ibandla laseKorinte belisola ukuthi lihlanganyela nomuntu ophila esonweni, beliyala ukuthi lenza kabi, malungise, liyayala la ukuthi xoshani omubi phakathi kwenu. So nathi siyayala ukuthi sixoshe omubi phakathi kwethu, ngoba lo muntu sibonile kusifunda namba 26 ukuthi umuntu ephila kabi uzosenza nathi ukuthi sijwayele lento embi ayenzayo, gcina nathi sesiyenza. So isono somuntu oyedwa-ke ebandleni mahlanganyela naye, simsupport, singamkhuzi, siba mdibumunye naye, futhi singene esonweni sakhe, futhi uNkulunkulu uyasisola, uNkulunkulu usibona senza kabi uma senza kanjalo. So-ke incwadi yabaseThesalonika besibili, uPaul futhi ubhayela ibandla laseThesalonika uyabazisa ngendaba yani yabantu abangayiphethe kahle ebandleni, abaphambene nesifundiso, abasizwa, abazalwane. Uthini-ke la uPaula? Sizofunda la incwadi yabaseThesalonika besibili uchapter 3, sizofunda khona uverse 6 kuphela, sifunde khona noverse 14. Thesalonika besibili sizobuka-ke la uPaula ethinta-ke le ndaba yempatho eqinile. Uthini la kuverse 6? Uthi-ke kodwa siyaniyala bazalwane egameni leNkosi uJesu Kristu ukuba nizahlukanise nabazalwane bonke abahamba ngokungafanele, bengahambi ngomyalo enawomukela kithina. Verse 14, uma ekhona ongalaleli izwi lethu kule ncwadi, mphawuleni lowo, ningahlanganyeli naye ukuze abe namahloni. So siyabuka ukuthi imiyalo eyayibekwa abapostoli ebandleni ukuthi uma kukhona umzalwane owenza kabi, oyiphethe kabi, uthi-ke la ongahambi ngesifundiso esanikeza sona, kusho abapostoli bafundisa abazalwane isifundiso esibuya kuKristu. Uthi-ke onjalo ningahlanganyeli na. Uthi-ke siyaniyala egameni leNkosi. Okusho ukuthi lento ekhulunywa uPaula igunyazwe uKristu, isegameni ngamanye amazwi uKristu oyishoyo, noma esebenzisa abapostoli kodwa uKristu oyishoyo. Uthi singahlanganyeli nabazalwane abahamba bephambene nentando kaNkulunkulu. Okusho ukuthi ngamanye amazwi abazalwane abaphambene nesifundiso seNew Testament, isifundiso sebandla, isifundiso sibuya kuKristu, labo bantu asihlanganyeli nabo. Incwadi kaJohane wesibili uverse 9 to 11 iziveza lapho ukuthi onjalo akanayo uNkulunkulu, onganasifundiso kaKristu akanayo uNkulunkulu. Uzathi-ke uma kufika kuJohane lapho, uma kufika umuntu onjalo phakathi kwenu oletha isifundiso esinjalo, ngamanye amazwi ophethe isifundiso samanga, ningamamukeli, futhi ningamamukeli nasendlini zenu, ningahlanganyeli naye, ningadli nokudla naye. Yabona? Uzathi-ke uverse 11 lapha kuJohane wesibili ohlanganyela naye umdibi munye, ngamanye amazwi uyakhuthaza lento yakhe embi ayenzayo lo muntu. So sibuka-ke ubuserious bani
bempathe eqinile ukuthi la kuvikelwa ibandla, kuvikelwa isithombe sikaKristu, kuvikela isithunzi sikaKristu, kuvikela ibandla ukuthi lingangeni esonweni, lingaxabani noKristu. Phela ngoba phela into ehlukanisa umuntu noNkulunkulu, into ehlukanisa ibandla noKristu isono. Uzokuthola lakho encwadini yeSambulo chapter 2 no 3 uma uKristu ekhuluma namabandla esikhombisa ase-Asia. Izinto uKristu angekho happy ngazo kubalwa izono ezenzeka emabandleni. Uzathi-ke lapho uKristu uma abazane bengayilungisi, uma bangaphenduka abazalwane, ubudlelwane anabo uzomisa ngamanye amazwi, angeke sababona njengabantwana bakhe, angeke salibona lamabandla njengamabandla akhe uma beqhubeka kuphi esonweni. So isono-ke si-serious ngale ndlela ukuthi sisahlukanisa noNkulunkulu. Mawufuna incwadi kaIsaya 59 verse 1 and 2, into eyahlukanisa u-Israyeli noNkulunkulu lapho Isaya ebhala lapho uthi ububi benu. So ububi bethu busahlukanisa noNkulunkulu. So kusibonisa ukuthi-ke isono ebandleni akufanelanga ukuthi si-tolerate, akufanelanga ukuthi umuntu ohamba esonweni avunyelwe nje ukuthi ayenze umathanda. Kufanele ibandla limkhuze. Uma lingakwenzi lokho, phela emiyalo la, uma ibandla lingakwenzi lokho, njengoba ibandla laseKorinte lathula, uPawulu walisola ukuthi lenza kabi, alihambi kahle, sibuka ukuthi-ke siyona uma senze njani, sivumela abazane abafundisa izifundo zamanga behlala phakathi kwethu. So wena mntwana kaNkulunkulu omusha osanda kubhabhadiswa, ngoba lezi zifundo esibhekayo zibheke kithina kakhulukazi sanda kufika ebandleni esibasha ebandleni, ukuthi siqaphele ukuthi abazane abahamba ngesifundiso esiphambene nezwi likaNkulunkulu asihlanganyeli nabo. Umyalo lo obuya enkosini awubuyi kithi, ubuya enkosini. So-ke sibukile-ke la ukuthi-ke impatho eqinile ebandleni ayibuyi kithina, ibuya kubapostoli. Abapostoli bayithathe kubani na lemfundiso? Bayithathe kuKristu. uPawulu uzathi la lincwadi besifunda abaseKorinte besibili chapter 2 3 verse 6 uthi siyaniyala egameni. Yabona, ngamanye amazwi umyalo ubuye enkosini, umthetho ubuye enkosini. So-ke inhloso-ke yini inhloso yempatho eqinile ebandleni? Okokuqala sifundile la ukuthi ukwenza lo owenza isono abe namahloni, to cause him to have shame. Yabona, ushilo-ke la kuverse 14 2 Thessalonica 3 verse 14 uthi-ke uma ekhona ongaleli izwi lethu kule ncwadi, mphawuleni lo ningahlanganyeli naye ukuze abe namahloni. So inhloso yini? Ukuthi azibone ukuthi lento ayenzayo yimbi. Yabo lo mzane esimbukile ngale ngoba seKorinte bokuqala 5, uma ibandla lithulile limamukela lihlanganyela naye, lo mzane akayiboni lento ayenzayo ukuthi njani yimbi. So uma simphawula, ligama ukuphawula okusho ukuthi ukum-identify, ukwazisa ibandla nabazane ukuthi kunomzane phakathi kwethu ongayiphethe kahle. So uzozibuka-ke lo mzane ayibone ukuthi hayi akahambi kahle. Umqondo ofanayo-ke lo uPawula awunikeza noTimotheo uma ufunda uPawula eyala uTimotheo ngochapter 1 Timothy chapter 5 verse 20 uma ekhuluma ngokusebenza nebandla ukuthi abonayo bone basole phambi kwebandla ukuze abanye ababukayo basabe ukuthi hey, ukwenza into enje ku-wrong. Yabona, so-ke sibuka ukuthi-ke umuntu owenza kabi uyaphawula, umuntu owenza isono uyaphawula. Inhloso yini? Ukuthi abe namahloni. So siyayibuka-ke inhloso yempatho eqinile. Inhloso yempatho eqinile is not uku-embarrass umuntu. Abanye abantu bathi hayi mawusuma wazisa ibandla uyam-embarrassa. No, inhloso ukuthi azizwe afile ashamed, abone iphutha lakhe. Okusho ukuthi kuyasibonisa ukuthi indaba yesono ebandleni, masiqhubeka siphila ngesono ebandleni, i-serious. Yabona? Okwesibili-ke inhloso yokuthi sibe nempatho eqinile ebandleni ukuthi isiza ukuthi ibandla lonke lingangeni esonweni. uPawulu uma ekhuluma nebandla laseKorinte, uma bazane bethulile kunesono ebandleni, uPawulu uthi kubo bakhukhumele.
Uzathi ke la sizofunda la uverse 6 and 7 ubonisa isimo sabo ukuthi isimo sabo sibi. Bakhohliwe into ethile ukuthi uma kuhlela umuntu omubi phakathi kwethu uzosenza ukuba sigcine senza into yakhe noma sigcine nathi sesingcola ngesono sakhe. Angithi lento uPaul ayishilo kuba uma ufunda uchapter 15 uverse 3 ukuthi ukujwayana nababi konakalisa ukuyiphatha okuhle. Uyabona? So uma sigcina umuntu ke owenza kabi ebandleni owenza isono kuzosenza nathi sigcine sesiphila leyo mpilo. Uthi ke la uverse 6 ke 1 Corinthians 5 verse 6 akukuhle ukuzibonga kwena nazi yini ukuthi imvubela encane ibilisa inhlama yonke na? Khiphani imvubela endala ukuze nibe inhlama entsha njengalokhu ningena mvubelo ngokuba nelethu iphasika lihlatshiwe elinguKristu. Njalo ke masigubhe umkhosi kungabi ngemvubelo endala, kungabi ngemvubelo yokushinga yobubi, kodwa kube yesinkwa esinganamvubelo sobuqotho neseqiniso. So la uPaul usebenzisa isinkwa ngalo Old Testament isinkwa makuhlanganyelwa kwiphasika okusetshenziswa isinkwa esinganamvubelo. Izathi imvubelo leyo yayimele ini? Ukungcola, yayimele ububi. So uma bengena kwiphasika ke kwakufanele bangahlanganyeli esinkweni esinemvubelo esine yeast. So uthatha lo mqondo okulethe ebandleni ukuthi uthi kanazi yini ukuthi ukuzibonga kwenu anazi yini ukuthi imvubelo encane ibilisa inhlama yonke na? So utshela ibandla ukuthi uma namukela isono esisodwa, lesi sono esisodwa sokwenza ukuthi ibandla lonke lingcole, libile, ngamanye amazwi likhukhumale ebubini. So sengathi abaholi bethu emabandleni bangakuqaphela lokho ngoba ngezinye zezikhathi into eyenza ukuthi impatho eqinile ingasebenzi ingenziwe ebandleni. Esikhathini esiningi emabandleni kaKristu impatho eqinile ayisapracticewa. Isizathu salokho ukuthi abaholi nabo ngokwabo abasahambi ebungcoleni. Okwesibili sebenake izakhiwe, sebenake izinto zomhlaba. Bathi mabebuka bethi nangu lo mzana onikela imali engaka ebandleni, kodwa lo mzane noma enikela amamiliyoni, lo mzane manje useyaphinga, lo mzane manje usenza izinto ezimbi ebandleni. Bese kuthiwa singamthinti ngoba samthinta lo mzane silahlekelwa yini inzuzo esinayo. Sinabaholi, sinabashumayeli, sinamalunga ebandleni abasukumayo bavikela umuntu omubi ebandleni. Inhloso ikuphi na? Bavikela inzuzo yabo. Uyazi lo mshumayeli ukuthi uma ngikhuza lo mzane owenza isono onikela kakhulu la ebandleni ngizolimala. Kubuyela ke le ncwadi esibukile ke la yabaseRoma 16 verse 17 ebonisa uverse 18 kakhulukazi ukuthi abasakhonzi uKristu, sebekhonza izisu zabo. So sinabaholi abanjalo ebandleni. Impatho eqinile ayisekho ebandleni, ibandla lisavikelwa ebubini. Inkinga ikuphi? Sinabaholi abacabangela izisu zabo, abacabangela izakhiwo zabo, abacabangela udumo lwabo. Ukuthi manje hey mase sizohlukana sobancane. Kodwa uNkulunkulu akasasatshwa, kusatshwa ini? Kusatshwa ukulahlekelwa kwani kwemali kwenzuzo. So sinaleyo nkinga ke ebandleni ukuthi impatho eqinile njengoba izwi lenkosi liyala ayisenziwe. Njengabazana baseKorinte babe sebengayenzi impatho eqinile. Babe ngasakwenzi lokhu uNkulunkulu akushilo ukuthi uma kukhona umuntu ophakathi kwethu ongayiphethe kahle mphawuleni nihlukane naye. Uzathi ke la uma ufika kuverse 13 la uthi mxosheni. Namhlanje uma ungenza lokho kubazana, uma wenza into enjalo uba umuntu omubi. Umuntu okuthiwa unenzondo, uba umuntu okuthiwa awunathando. Kodwa izwi lenkosi liyalila ukuthi abanjalo abenza kabi singahlanganyeli nabo. Asibaxoshi-ke, asihlukani nabo ngoba kunenzuzo esiyifunayo kubona. Yazi kuyishame nokubuhlungu ukuthola lezo zimo ebandleni likaKristu. Yazi mase ibandla lenza kanjalo lilahlekelwa lelo gama lokuba libe ibandla likaKristu. Ngoba phela manje akusakhonzwa uKristu kahle hle. So kukhonzwa isizisu zabazalwane. Abashumayeli sebenake iholo labo. Basebenzisa iBhayibheli
balimisa phambili ukuthi iBhayibheli kube ngathi yilona elibaholayo, kanti kahle hle akusilo iBhayibheli libaholayo, izisu zabo. Ingakho bengeke bakhuza ebandleni, bangashumayela ngakho konke, ikakhulukazi labashumayeli abashumayeli abaziyo ukuthi abashumayeli bothando, basimayela njalo abashumayeli bangabazana okwaziyo ukuthi bazane abanothando lapho. Mase kuza ekukhuzeni into ezimbi ebandleni bayathula ngathi abekho. Inhloso yini? Bayazi ukuthi mhla sakhuza solahlekelwa yini izakhiwo, solahlekelwa yini inzuzo, solahlekelwa yini abangani. Siyakhuleka enkosini ukuthi leso simo singasihleli bazalwane, ngoba silimaza ini ibandla. Abazane baseKorinte kuthiwa ke la bakhukhumele, kuthiwa ke la abanakile ukuthi imvubelo encane yenze njani, ibilisa inhlama yonke. So uma ibandla lamukela umzane oyedwa owenza isono, akuzukubalula ukuthi uma umunye umzane phakathi kwethu enza isono simkhuze, ngoba lo esomkhuza esenza kabi uzothi nami yekelani lo yamzalwane eningamkhuzanga senzokhuluma, kusho ukuthi mina ngithanda lo mzalwane. So siyabuka ukuthi ke kumqoka bazalwane ukuthi sisenze njengoba uNkulunkulu esho. Esinye sesizathu sokuthi sibe nempatho eqinile ebandleni ukuthi sizame ukusindisa lo muntu owenza kabi. Angithi sibukile ngale masiqala incwadi yamaHebheru, uthe uNkulunkulu lapha usingadangali, usiphatha njengani. Uma kukhuza umuntu, uNkulunkulu umphatha njengendodana. Phela indodana iyakhuza, indodana iyadiscipline, indodana mayenza kabi iyaqondisa igwegwe. So inhloso enkulu la ukuthi siyamzonda lo muntu owenza kabi ebandleni noma labantu abenza kabi. Inhloso ukuthi sifuna ukumsindisa ezonweni zakhe. Ke sifunda uverse 5 ke yolencwadi. Onjalo anikelwe kuSathane kukho ukubhubha kwenyama ukuze umoya usindiswe ngosuku lwenkosi uJesu. So owenza kanjalo makanikelwe kuSathane. Makuthiwa unikela kuSathane kusho ukuthi sinciphisa ubudlelwane naye, siyazisusa kuyena kulomuntu ukuze azizwe eyedwa, ukuze azizwe engaphandle kumzimba kaKristu. Inhloso yini? Ukuthi aphenduke, azibone ukuthi wenza kabi. So sibukileke inhloso yani yempatho eqinile. Sibuka ukuthi abanjani kufanele ukuthi bathole impatho eqinile. Silokho esifunda sibonile ukuthi abantu abenza izono. Izono ezibaliwe la sizibonile la ku 1 Corinthians 5 verse 11, ukuphinga, ufebe, ukutshontsha, ukukhonza izithombe, umuntu oyisithuki, amanye amavesi u2 John 9 verse 10, umuntu onesifundisi esiphambene, yabona. Romans 16 verse 17 sibonile ukuthi umuntu ofundisa isifundisi sokweduka esisenza sehlukane, kuhlukane umzimba kaKristu. Ncwadi yabaseRoma 16 verse 17 njengoba ngikhulume ngayo, yilaba abafundisa ifundiso zamanga, those who cause divisions through false doctrines. So ke siyabuka ukuthi ke abantu abanjalo ehlukana nabo, okusho ukuthi asihlukani nomuntu nje ngembono yethu. Angeke ngithi ngoba ngimthandi umzana uthile bese ngihlukana naye, ngenza kabi kuNkulunkulu. Kufanele izathu sisodwa esokwenza ukuthi sihlukane nomzalwane noma nabaningi nebandla uma lenza kabi ibandla, sihlukana nalo uma kutholakala ukuthi baphule umthetho othile eBhayibhelini. Uma kungekho lokho asikwazi ukuhlukana nabo, senza kabi. Sibonileke la 2 Thessalonians 3 verse 6 and verse 14 simfundile, yibo bonke abangathobeli imfundiso yabapostoli noma the New Testament, ngoba phela abapostoli babayibhala nabaprofeti babhala iNew Testament. So umuntu ophambene neTestament elisha ofundisa isifundiso sokweduka, lowo muntu ke uye ekufanele ukuthi njani sihlukane naye. So impatho eqinile iyasebenza kulowo muntu. So ke iphuzu ke elinye kufanele silibuke ukuthi inini la kufanele sihlukane khona noma nomzana ongenzi kabi, ongenzi kahle noma nabazana bengenzi kahle. iBhayibheli liveza nje ngokusobala ukuthi uma lo mzalwane ekhuziwe kodwa engafuni ukuphenduka,
Uyabona? Incwadi yaMathewu 18 verse 15 to 17 sibukile kulesifundo lesiya esisibukile ukuthi kumele ubuyisane nomzane wakho namaqhubu. Sibukile lapho ukuthi uma umzane wami engonile mhlamba bengabonanga fanele mina ngiye kuye. Ayinhle indaba yaziwa yiso babili. Bese ke lo mzane uma engaphenduki lokho engimbekela khona ukuthi wenze kabi ngibiza ababili. Incwadi yabase kaMathewu 18 ikhuluma lokho. Uma ke sihlula njengoba sekuza abantu ababili makwaziswe ibandla. Uma ehlula ibandla ke ibandla lithi liyamkhuza makuhlukane naye. Khumbula ke le ndaba le kaMathewu 18 ithintana kuphela kwizimo la umzane engonile mina futhi le ndaba yaziwa yimi naye into eyaziwa yithi sobabili. Uyabona? Leli verse lisetshenziswe kabi ke ngabazana abangafuna ukuthobela izwi lenkosi. Yayisebenzisele lo mbhalo as a blanketing scripture on how to handle indaba yani yokumisa kobudlelwano. Kuthiwa hayi lo mzane usuyile nawe wakhuluma naye njengolokhu uMathewu 18 esho. Yabona? Le ncwadi isebenza kuphela uma kukhona umzane engikhubile noma engenze kabi. Le ndaba yaziwa yithi sobabili. Ngamanye amazwi ukhube mina. Yabona? Noma ungenze kabi mina. Lithi izwi lenkosi mangiye kuye ke. Mangayotshela abantu. Yabona? Kodwa ke uma kuza kwizimo zesifundiso zamanga where isono saziwa abantu for an example umzane njengalo umzane wase lo sikhuluma ngayo base Corinthians chapter 5 lesi sono besaziwa ibandla lonke. So isono esinjalo kasikwazi ukuthi fanele useyokhuluma naye privately into kanjalo. Njengoba kukhulunywa nebandla la kubase Corinthians 5 kukhulunywa nebandla futhi nalo mzalwane owenza kabi. Kukhuzwa ibandla ukuthi liyamabukela. Kukhuzwa lo mzane owenza kabi. Futhi uPaul uzathi la ngehlukene naye. Okusho ukuthi akusadingi ukuthi sizilokho siyokhuluma naye eceleni. Angithi le mqondo okusebenzisa iMathewu 18 indlela lezi ezenziwa abazana abangathembekile ebandleni zokubalekela ukwenza into efana efunwa uNkulunkulu. Izono ezenziwa in public kufanele izilungiswe in public. Yingakho ekhuluma ngale ndaba uPaul kuTimotheo 1 Timothy 5 uverse 20 ukuthi abonayo bakhuze phambi kwebandla ukuze ababonayo basabe. Nangapha ku 2 Thessalonians 3 verse 14 uthi loyo nizinjani msoleni ukuze asabe. Usolwa yini ibandla? Akusinto private. Yabona? So uMathewu 18 verse 15 to 17 ukhuluma ngesimo la kwa indaba umzane onemine yaziwa yimi nalo mzane noNkulunkulu. Sengifaka abanye uma sehlulene sesizamile ukuthi sibuyisane. So u1 Thessalonians 5 verse 14 usibonisa ukuthi emva kokuthi simkhuzile angafuni ukuphenduka sifundele incwadi sehlukana naye. Ngamanye amazwi when do we withdraw fellowship? After umuntu sesimkhuzile. Yabona? Simkhuza kangaki ke lo muntu. Ake sifunde incwadi yabase Efesu Tito chapter 3 uverse 10. uPaul la uveza ukuthi uma uTimotheo ke ehlangana nabantu nomuntu onesifundiso kweduka uchitha isikhathi esingakanani naye. Yabona? 3 verse 10. Titus 3 verse 10 ithi ke umuntu onesifundiso esidukisayo eseluleke kanye nakabili mali. Uthi ke uverse 11 wazi ukuthi onjalo uphambukile uyona ezahlulela yena. So sibonisa umqondo ukuthi ahlala nomzane for many times or many years. Uma lo muntu engafuni ukuphenduka iBhayibheli lithi simkhuza kanye okwesibili okwesithathu sehlukane naye. Kunabazana abanemfundiso ephambene nezwi likaNkulunkulu ukuthi hayi umzane siyambekezelela. Yebo ukubekezela kukhona kodwa ukubekezela kwethu uma kuza kwizimo zomuntu ongayiphethe ebandleni kune period. Yabona? uNkulunkulu ubeka ukuthi ke ngokwesithathu uma simkhuza lo muntu sehlukane naye.
Ngoba ngalesikhathi nesihlili siyamlungisa ubhizi uyasebenza la ebandleni, umosha ibandla, wakha abantu bakhe abazola nani nebandla, abazola nani ne-leadership, abazodala uqhekeko ebandleni. So ingakho le ndaba kufanele ilungiswe ngokushesha, i-leadership ilungiswe ngokushesha ibandla. So ke uma umuntu esekhuziwe, he was encouraged ukuthi aphenduke. 1 Thessalonians 5 verse 14, wakhuzwa njengoba ngikhulumile 1 Timothy 5 verse 20, ukhuzwa ibandla. Liyamkhuza ibandla ukuthi makayeke into enje, akafuni ukwenzani ukuphenduka. Then ke uma engafunanga ukwenza kanye siyahlukana naye, we withdraw fellowship. 1 Corinthians 5 verse 11 siwufundile lo mbhalo, uPaul esibonisa ukuthi fanele abanjalo sihlukane nabo. Yababala-ke labo bazalwane. So sichaza ukuthini ke elinye iphuzu elimqoka la ngokushesha ukuthi uma sithi sihlukene nomuntu. Okokuqala ngencwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 5 verse 13 ithe lapha ngokwesiZulu mxosheni onjalo. Ngamanye siyahlukana naye. Ubudlelwano obebikhona buyama. So masimisa inhlanganyelo, uma kusebenza impatho eqinile ebandleni, siyahlukana naye, we separate ourselves from this person. Incwadi yabaseRoma 16 verse 17 esibukile iveza umqondo ewukuphawula. Incwadi yabaThesalonika chapter 3 uverse 14 uveza umqondo wokuphawula. Siyamphawula ngamanye we identify lo muntu. Ibandla liyaziswa. So akusilo-ke ichilo nentembi ukuthi umuntu uma yenza kabi ebandleni kwaziswe ibandla ukwenza kabi, futhi kwaziswe amabandla ukuthi lo mzana sekuhlukene naye, ngoba phela lo mzana angasuka la kulesi sigodi ngalobu babenza afuna ukubenza kulesi sigodi. So uma incwadi iphuma-ke zazisa amabandla zisigodi, igodi ziyaxwayiswa ngalo mzana owenza kabi ebandleni ukuthi lo mzana uyiphethe kabi la, uma ifika ngale nani ninjani ningamamukeli ngabazalwane. So kusho ukuthi ke uma sithi simisa ubudlelwano kusho ukuthi siyamphawula, we identify, we mark, yabo. Uthela uPaula Romans 6 verse 17 we mark and turn away from abantu abanjani. Kodwa baseKorinte 5 verse 11 isibonisa ukuthi asidli nokudla naye. In other words, we do not keep company, asihlanganyeli naye. We are not in fellowship naye anymore. So ke masikhuluma ukumisa kwenhlanganyelo sikhuluma ngani ukuthi siyazikhipha kulo muntu. We separate ourselves. Siyamphawula lo muntu and siyasuka kuye. We turn away. Futhi sinjani asahlanganyela sadli naye. Yabona? Futhi lo muntu njengoncwadi yabaseKorinte 3 verse 14 siyazikhipha, we withdraw ourselves. Uma singenzanga lokhu okubhalwe umbhalo la, sinabazana abathi ngomlomo hayi umzane simphawulile, kodwa bayaqhubeka bahlanganyela naye, bayaqhubeka bahamba inkonzo naye, bayaqhubeka nomzane yazi umzane othi labazana bafunda isifundiso sokweduka, bese bayamema lo mzane othi uyiphethe kahle, umuntu uphethe iqiniso, banenkonzo yabo, ahlanganyele kule program nalabo bantu abanesifundiso sokweduka. Lo muntu akusuka umuntu ozokhuza, umuntu okhuthaza lento yabo, inhlanganyelo leyo anayo. So sibuka-ke la ukuthi ke uma sithi simisa inhlanganyelo nomuntu owenza kabi, siyazikhipha kuye, literally siyazikhipha kuye ukuze azizwe afile ashamed. Yabona? So wena mntana omusha-ke osebandleni kuqaphele lokho ukuthi uma ubuholi sebenza isinqumo ngokombhalo, bafunda imbhalo abazana ukuthi umzana othile noma abazana abathile noma ibandla elithile eseliphambukile eqinisweni eselenza kabi esikubonayo futhi la ukuthi iphuzu lokugcina ukuthi lo impatho eqinile eyenziwa ibandla njengokuyalwa uKristu ukuthi simphatha kanjani. Sibonile ukuthi okokuqala impatho eqinile ebandleni yaya labapostoli. Sabuka iphuzu lesibili ukuthi inhloso yempatho eqinile yini. Sabuka ukuthi ke onjani odisciplinayo ebandleni. Sabuka ukuthi ke sihlukana naye nini lo mzalwane owenza kabi onama abazalwane abenza kabi. Sabuka ukuthi masikhuluma ukuthi simisa inhlanganyelo okuyiphathi yempatho eqinileyo sisho ukuthini. Manje ke sesibuka ngokugcina la ukuthi ke simphatha kanjani
lo owenza kabi. Sizobuka-ke la uPawula ebhayela ibandla laseThesalonika ngokwesibili mayala ukuthi lo mzalwane sahlukane naye simphawule kunendlela-ke kufanele simphathe ngayo ngakhona. Sizobuka-ke la incwadi ngokwesibili yabaseThesalonika chapter 3 sofunda-ke la uverse 14 and verse 15. Uma ekhona ongalaleli izwi lethu kule ncwadi, mphawuleni lo ningahlanganyeli naye ukuze abe namahloni, kepha ningamphathisi okwesitha, kodwa mlulekeni njengomzalwane. So-ke siyabuka ukuthi Phawuleni ekumlulekeni kwethu simphathisa ukwani okomzalwane. Ngamanye amazwi simphathi njengesitha, simphathi kabi. Umqondo kaPhawula la ukuthi asimphathi kabi. Umqondo wesitha-ke mawufuna incwadi yabase kaMathewu chapter 5, uKristu la emayibonisa ngobudlane esimele sibe nabo nesitha, uverse 44 uthi isitha sethu uma sisenza kabi kumele sisithande. Uyabona? So-ke umqondo-ke la oveza uPhawula ngizama ukuveza la ukuthi umzalwane lo owenza kabi, wenza isono, asimphathi kabi. We don't treat him badly. Ngamanye amazwi noma sinciphisa ubudlelwane bethu sisamphatha ngendlela efanele. So umqondo la ukuthi fanele simphathe kahle, sikwenze kahle lokho emehlweni kaNkulunkulu. So-ke iphuzo lokugcina-ke la ukuthi loyo-ke onileyo noma abonileyo, uma uNkulunkulu ebabusisile, uma nabo bekhethile enhlizweni zabo ukuthi baphenduke, uNkulunkulu wabanikeza ithuba ngomusa wakhe ukuthi baphenduke njengoba uNkulunkulu efuna kanjalo. uNkulunkulu uthanda bonke, uyasibekezela ukuba sinjani siphenduke. Incwadi yabase Yezenzo 17 verse 30-31 ukhuluma la ukuthi uNkulunkulu ikhathi zokungazi uyithalisile, kodwa manje ufuna bonke abantu benjani baphenduke bafinyele kulazini iqiniso. So inhloso kaNkulunkulu ukuthi uma isibekezele ukuthi sibekezelele ukuthi thina siphenduke. So nalomzalwane-ke lo ibandla lithe lahlukana naye, ibandla lithe lamisa ubudlelwane naye, noma leli bandla lithe lahamba esonweni, phela kuyahlukana nebandla uma seliphumile esifundisweni. Uma ngeke sikwazi ukuhlukana nebandla kusho ukuthi siyibandla lakaKristu fanele sihlangane namahlelo, ngoba phela nabantu bayakhonza bakholwa kuNkulunkulu, kodwa inkinga yabo ukuthi bakholwa ngendlela engafanele, benza izinto uNkulunkulu angayifuni, baphambene nentando kaNkulunkulu. So umuntu ophambene nentando kaNkulunkulu asihlanganyeli naye. So-ke ngawo umuntu oyedwa noma abantu abaningi, uma labo bantu-ke sebephenduka noma lowo mzalwane sephenduka, kufanele simxolele. Izwi lenkosi liyala ukuthi umzalwane ophendukayo esonweni kufanele simxolele. uPhawula-ke uma ethinta le ndaba kwabaseKorinte besibili, ubhala-ke esebhala ngokwesibili ibandla laseKorinte, okusho ukuthi ibandla laseKorinte, incwadi yokuqala, bayamukela kahle abazalwane. Kuyenzeka ukuthi abantu uma ubakhuza noma ukhuza abantwana bakaNkulunkulu, abanye babo bangalaleli, yabona, baze bafune ukukubulala, abanye baze bakubulala. Ake sithathe nje uStefane, mawufunda ngendaba yakhe uStefane ukuthi bagcina sebeze benjani, bembulala. Mawufunda incwadi yezenzo chapter 7 kuthiwa bamgugudela amazinyo, intshumayela ekhuluma ebayala ukuthi baphenduke ezonweni zabo, bamkhanda ngamatshe wafa. So kodwa-ke isinto esiyithandayo ngabazana baseKorinte, bayamukela inkulumo kaPhawula, baphenduka. Indaba yabo-ke beyibandla bebonke bebonisa ukuyisola, sithola kakhulu lapha uncwadi ku2 Corinthians chapter 7. Kodwa-ke masibuya la ngeneno ku2 Corinthians chapter 2, usekhuluma-ke ngalomzalwane owenze kabi, ukuthi lo mzalwane uma njengoba esebonisa ukuphenduka fanele simphathe kanjani. 2 Corinthians 2 verse 6 to 10. Kumanele onjalo lokho ajeziswa ngakho ngabaningi, kepha akungcono kunalokho nimthethelele nimduduze, funa onjalo ahlule ngokudabuka okukhulu. Ngalokho ngiyanincenga ukuba nimphathe ngothando, ngokuba ngalokho futhi ngenxa yalokhu ukuze ukukholwa kwenu ngazi ukuthi ningabalalelayo ezintweni zonke yini. Kepha lo elimthethelela utho
nami ngiyamthethelela ngokuba lokho esengikuthethelele uma kukhona into engiyithethelelayo ngikuthethelela ngenxa yenu phambi kobuso bukaKristu ukuze singehlulwa nguSathane ngokuba asisibo abangawazi amacebo akhe. Useveza ukuthi ibandla laseKorinte malumzane njengoba eseboniswa usizo ebonisa ukuyisola masimxolele. Ngamanye amazwi uthi-ke sekwanele isijeziso esenziswa ibandla. Yabona kumzane masihlukana naye isijeziso senziwa yini? Ibandla. Part of discipline. Phela discipline ifaka ini? Punishment to correct the behavior. So lo mzalwane-ke useyaphenduka. So uma ephenduka lo mzalwane lithi izwi lenkosi fanele senjani? Simxolele. Uyabeka kuPaul la ukuthi lo mzalwane fanele simxolele. Uma nani nixolela nami ngizoxolela njengoba ngithobela uKristu. Ulayela uKristu phela uPaul. So ubabeka labazana ukuthi njengoba benza kahle bathobela uNkulunkulu ezintweni zonke. So uma bexolela bazobonisa ukuthi bathobela uNkulunkulu ezintweni zonke. Kusho ukuthi labazane baye bathoba babona iphutha labo lokuhlangana nomuntu owenza into enjani embi bazisola. Manje nalomzane lo owenza into embi useyazisola. Usethi uPaul masimxolele umzalwane. Uyabona? So uma esethi kuPaul nibonisa ukuthi nithembeka ezintweni zonke njengoba senibonisile ukuthi niyazisola futhi manithembeke uma umuntu ephenduka. Kuba iphutha elikhulu uma ibandla uma khona umzane sefuna ukuphenduka abuye esonweni sakhe bese singamamukeli bese singamthandi bese singamxoleli. Kuyiphutha elibi kakhulu, kuyinto eyisinengiso phambi kaNkulunkulu ngoba nathi izono zethu uNkulunkulu esizenzayo wasixolela. Uma sihluleka ukuxolela-ke abafowethu abasonileyo uNkulunkulu nasezweni naye ngasixolele. So siyambonga kuNkulunkulu ngalesikhathi asiphe sona ngalesifunda asinike nalesifundo sisitholayo esisibonisa ngesihloko esibalekile ebandleni impatho eqinile. Inhloso yayo impatho eqinile ukwakha uqondisa igwegwe zabantu noma zomuntu oyiphethe kabi. Uma lo muntu oyiphethe kabi wenze kabi isono leso ephenduka, izwi lenkosi lithi la njengoPaul esho masimxolele. Sengathi inkosi inganibusisa kulolu suku. Amen.